Lesgezi indaba zo-1 KZN TV ifundela usamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuna namhlanje. Indodana ibulale yashisa unina abasendwedwe babhikishe bekhala ngediyela kanti isililo kudlula emhlabeni owayengungqongqoshe. Ungqongqoshe uzokuthuthukisa komphakathi KwaZulu-Natal uMbalishinga usegxeke isigameko sokubulawa ngehluku kowesifazane osekhulile oneminyaka engama-68 waseMahashini kwaNongoma obulawa ke indodana yakhe maqedi yamshisa nendlu waba ngumlotha. Lesi sigameko senzeke ngesonto ledlule. Ushinga usichaze njengesinobulwane uthi ke ufuna umthetho udlala indima yawo njengoba kubukwa ukuthi ke umsolwa usagcola amathafa. Umndeni wakwaKhumalo kanye nomphakathi waseMahashini kwaNongoma usakhungathekile kulandela isigameko sokubulawa ngesihluku wesifazane oneminyaka engama-63 ebulawa indodana wakhe. Lo msolwa kubika ukuthi begula ngokuphazamiseka ngekhanda. Lesi sigameko senzeke ngoLwesine ngesonto ledlule ntambama kuhamba ugesi endaweni. Umsolwa uSnake Khumalo ubulala unina wakhe uThandiwe Shozi oneminyaka engama-63 maqedi wamngqongqisa ngomlilo. Kubhlungu lento eyenzakalayo, kubhlungu ngoba thina kwaseqaleni vele babeceliwe emaphoyiseni ukuthi bacela bemgcini ngoba vele asisakhululeki sonke la ekhaya. Umama vele wayekade lokho ekhuluma lento ukuthi uzomqoba ngocelemba from eqaleni. Isaqala nje ukwenzeka. Shuthi vele ubevele into akade isenhlizweni yakhe ihlosile ukuthi ayenze. Ngaleso sikhathi umama akalazi icala. Umama ufele uthando lokuthi uyasithanda sizingane zakhe and uyazwela naye lo obe omenze lento le ayenzile. Ubethi mayesejele sephakathi kubuye kuzwele kuye umama amhambisela imali kaGwayi amnikeza imali ukuthi mhlambe athole into zokugcoba kodwa manje ugcine ngokuthi ambulale ngobani angazi ukuthi ubisicabangelani. Mina yimi ngedwa intombazane kumama. Kubika ukuthi umsolwa uhlezi ke boshwa ephuma ejele ngamacala okuhlukumeza umphakathi. Ubesehlala yedwa kuleli khaya umndeni wonke ubusuhlala komakhelwane ngoba nawo ubuhlukumezeka. Khongisethekwini ngathola ucingo nami ngoba bengifonelana nobhuti omdala. Elokho engichazela isimo vele umama lonke nje leviki eliphelile ubengasalali la ekhaya. Umama ubeselala emzini yabantu ngenxa yakhe ubhuti. Izinto abezenza la ekhaya beyithusa ngoba ngisho nami ngikade ngibuyile bengifika la ekhaya mhlambe kube kuhle mhlambe insuku ezimbili kwelesithathu sesiyaxoshwa sonke siyakhishwa la ecekeni. Abazwe uma simbamba ngithi mina akaqoshwe lo muntu aqoshwe inyawo ukuze afake ukhokola abuye ahlale phansi. Obaba abadala nayo induna bagoloze ngaye ngisuke ngihambe ngiye emsebenzini. Uma ngifika esontweni la engatha khona bathi bangithole ifoni esuka la ekhaya ukuthi hey umama wakho wena uma mncane akasekho usebulewe ubani uSnake. Ungqongqoshe uzokuthuthukisa komphakathi KwaZulu-Natal uMbalishinga uhambele kumndeni wakwaKhumalo ukuyobhunga emswanini. Ngikuthande kakhulu ukusebenza kanje ukuthi eyimweni la umphakathi usuke uxakekile ukhala asimenywe asibhalelwa nje ngisho incwadi masizwile nje ukuthi kukhona into isimo siyasivumela sike sizame silithole leli thuba. So ke nawe ke Shenge ngiyabonga ngoba sizonikeza nawe nje support nendawo nomndeni. Ngiqala ke ngawe nje ukudlulisa amazwi enduduzo njengomuntu wesifazane kakhulukazi kodwa futhi njengomholi womphakathi njengesishabasheki samalungelo abantu ikakhulukazi abahluphekile abangathathi intweni. Ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosehle Mthembu eMahashini kwaNongoma. Amalungu omphakathi asendeda sabisa ngokuqhubeka nokuvala thaqa umgwaqo P100 ohlanganisa umzinyathi nendedwe kuze kube komnyango wezokuthutha esifundazweni obanike isipendulo. Lo mphakathi uvuke umbhejazana wabhikisha ukhala ngokuthi ke usulinde isikhathi eside wathenjiswa idiyela. Umphakathi wasengonweni endwedwe uvuka umbhejazane wavala umgwaqo ngombhikisho njengoba ukhala ngungafezwa kwesethembiso sokufakelwa idiyela. Laba bathi umgwaqo mubi nokwenza bahluphekele izithuthi zomphakathi. Sekuyisikhathi eside kakhulu umgaqo ungalungi so siba nenkinga noma sesiyagibela ama-taxi awezi ngala ngoba khona ubhuqu sigcina sehlala kakhulu isikhathi eside erenki bantu bengafuni ukuza ngala
bekufanele uye emsebenzini sinenkinga ama-taxi afika late nakhona nje sinenkinga nje ama-taxi. Ngakho ke sidecide ukuthi sivuke ekseni size la sizozakalisa izikhalo zethu ngoba sekusikhathi eside futhi bethi bazolungisa abawulungisi. Yabo nje i-ambulance iyohamba ungazi uhlala isikhathi kangakanani i-ambulance kufanele izifike la futhi nawo i-ambulance ayagqoza. Ngiyacabanga ukuthi inkinga yokuthi nawo afike late inxasawo umgaqo. Amaphoyisa-ke vele-ke nawo-ke athatha isikhathi eside. Amanzi-ke nje nawo-ke asazi noma inkinga yomgaqo yini nawo amanzi ukuthi afike kakodwa ngesonto noma inkinga yani. Sidi isikhathi silinde itiyela lingafiki. Kuyasiphazamisa ngoba makunetha kunodaka la ngala koGamtrini imoto ayikwazi ukunyuka. Ungqongqoshe ngicela itiyela, ngifuna itiyela. Sisaliceli phela. Sesisidi isikhathi sicela silindile. Sesicele kakhulu. Yabona siyacela siphiwe. Siyacela asiniki. Sesiyalifuna ke manje. Iziko lezindaba like labika phambilini ngombhikisho ofuze lo lapho ke lo mphakathi wawukhala esifanayo ngasekuqaleni konyaka kuphazamiseke abebeya emsebenzini kanye nabafundi ikakhulukazi bakamadikletsheni. Bathi ke sekuyisikhathi umnyango ubanika izithembiso ezingafezwa. Sikwenza namhlanje sikwenza ukuthi ke sifuna ukuthi uqhubeka lawo kodwa izingane kuma iphazamisekile nathi kufanele bezivukise emsebenzini. Kodwa somphakathi sabopha ngezolilodwa ukuthi noma uthola kunjalo kufanele emsebenzini kodwa nengane kufanele zifunda noshefa abamba bayikoleni ngoba bo matric bayafunda ibale kakhulu. Kodwa still kunjalo sabothi kulungile noma uthola kunjalo asilimaze ingane zethu silimaze nathi abantu futhi emsebenzini nathi singayemsebenzini. Futhi masibheka ngathi ngezivule ngempela ke futhi nakusasa kuba kunje uma ngabe bethe bengafikile lapha ababesikhuluma ngaphandle kokushisa amathayi nokuvala ngamatshe. Umphakathi uphinde wamba imigodi kuwo umgwaqo. Ukhulumela umnyango esifundazweni uvumile ukuthi ke bayalwazi udaba lwalomgwaqo. Singaqinisekisa ukuthi kuneyinhlelo zokuthi umgwaqo wenziwe kusukela ku 45 kilometers kufakwe itiyela kuyoze kufike ku 49 kilometers njoba kukhona indawo engenazo itiyela. Umsebenzi uyaqhubeka njengoba kusabhizi nama design. Ungqongqoshe uyazi umphakathi ukuthi ade kwasa ufisa ukuthi kuqhutshekwe nomgwaqo ngenxa yesimo sezimali yikho lokhu okubambe ukuthi ingaqhutshekwa noqedela kumgwaqo. Ezindabeni zeWanikizelen TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. I-ANC ngaphansi kwesifunda imbuso okubheka iqhakambise ukuzinikela kwezemfundo kanye nokusebenzela kuzo zonke izinhlaka zeqembu kwaDokotela uNtuthuko Mahlaba basho lokhu ke ngenkathi benengxoxo neziko lezindaba zeWanikizelen TV kulandela ukwedlula kwalowo ke waba ke ngohlalo walesi sifunda nophinde waba yimeya kumasipala eNewcastle uDokotela Ntuthuko Mahlaba oshoneke ngemva kokushayiswa imoto ngenkathi ke igijima eNewcastle ngempela sonto ekseni. I-ANC ngaphansi kwesifunda imbuso kubheka region ithi qemeke udume lwengozi emva kokudlula emhlabeni kwalobe isishoshovu saleli qembu uDokotela uNtuthuko Mahlaba emva kokuba ishayiswe imoto ngempela sonto. uJabu Mkhwanazi uthi basebenze kahle kakhulu kanye noDokotela uMahlaba. Singasho ukuthi sibesebenzisana kahle kakhulu noComrade uNtuthuko. Comrade uNtuthuko belong to the branch Ward 4 Newcastle sub-region, umbuso kubheka region. He participated kwi-branch yakhe as a member of a branch, even if he was a provincial person, a provincial leader, but he belonged to the branch, which is the basic unit of the African National Congress. Lokho kukutshela ukuthi ebengumholi ogxilile, bekungumholi ogxilile ezakhiweni ze-ANC, kuwumholi futhi oyi-understandayo indlela i-ANC esebenza ngayo. Uqhube ngokuthi kuningi abakufundile kulesi sikhathi besebenza kanye noDokotela uMahlaba. But the lesson learned from that life yakhe ukuthi azange nje agcine ebe umfundi waba yi-leader yeSASCO, but he graduated. That is very important. He graduated, but also waqhubeka wenza isiqinisekiso sokuthi abeze emva kwakhe nabo they graduate, because as the African National Congress, one of our principles
ukuthi we must make our education fashionable and make education yenze umehluko empilweni zabantu, starting with the families, starting with the communities esihlala nayo, because education of course brings light kulabo esihlala nabo and kulabo esihola nabo. So based on his student politics, he played a very huge role and besayidlala namanje. Kanti uphinde wadlulisa amazwi enduduzo emndenini kanye nabanye abathintekile ngalokho. Our hearts and prayers are with the comrades, with Dr. Bus Mahlaba, the wife, the kids, the family yaka Mahlaba, nabo bonke abantu abathintile ngeindlela ezahlukahlukene, ukuthi sekwenzeke konke kufanele ke sikubeke kumdali. Deuteronomy 31, I always refer to it. In that verse, I learned that life is a buffet table. You take what suits you, you take what is best for you. Siyafisa ukududuza nje kakhulu emndenini, siduduze kuma comrades ebephila kakhulu nontuthuko, siduduze kuyimndeni ebeyisize kakhulu. Khona manjalo amaphoyisa esifunda amajuba aqinisekisa ukuba ubanjiwe umenzi walokhu kanti uvulelwe icala lokubulala ngenhloso, kanti amaphoyisa esifundazwe KwaZulu-Natal asaqhubeka nophenyo. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV eNewcastle. Inhlangano izwi labantu ithi ukususwa esikhundleni sokuphatha iSAFDA kukaDokotela Siyabonga Madlala ikubonaka kusawumdlalo ngoba ke esasigcinile sokuba uhlalo wenhlangano. Lenhlangano ke Paul kanje kulandeleka izinguquko esikhona kwaSAFDA ngemva kwesitsolo ke isithinta inkohlakalo yokudliwa kwemali nokunye. Owalenhlangano uthi ukuthola kwabe isikhalazo eziningi esiqhamuka kubalimi ngendlela uSAFDA obusebenza ngayo ngezinsolo ezithinta inkohlakalo ukushintana ngemali ngendlela engekho emthethweni yikona okubenze balisukumela udaba. Uthi imizamo yabo yokuqala ukuxhumana nabaphathi laba abathintekayo okubalwa owasemnyangweni wezezimali kanye nayo umphathi uDr Siyabonga Madlala. Uthi imizamo yabo ayiphumelelanga okuze kwabaphoqa ukuthi beyobavulela icala. Uthi emva kokuvulelwa icala uMadlala besenza imizamo ngokuthumela abantu ekutheni babe nemhlangano. Uthi lowo mhlangano wabeka imbandela yokuthi ngaphambi kokuthi ihlale bafuna uMadlala aphenduke ufakazi wombuso. Condition ekhona eyokuthi uCEO or uCFO akashintshe, angimbali kakhulu CFO because akakanga approach, and then uCEO okuyena ocela umhlangano akabe state witness. Thina sikhuluma kakhulu ngaye, sikhuluma ngokwenzakalayo kwa-agriculture ukuthi asikhulumi ngemali yakhe, sikhuluma ngemali kalokhuzana yababhadali bezintela yabantu baleli country, and then so ekwa-agriculture edliwayo ama-politicians nabo. Ngenyanga edlule kusule isigubhukano uMduduzi Dube obeyisikhulu kwezezimali kwathi ngevuke ledlule kwaphuma umphathi uMadlala esikhundleni kodwa wasigcina sokuba usihlalo. Umphathi Paul ngalokhu uthi ayikho lento abazama ukuyenza ngoba kuceka ngokusobala ukuthi uMadlala kuningi asafuna ukuvikela okumkhonyova bebewenza. Ukuresign kwa-CFO ikona obekufanele kwenzeke, ukutshengisa i-organization ukuthi iwathatha serious ama-allegations akhona against bona. But ukuba khona ka-CEO esaphethe labalaba njengesintu uma ngabe ngayibeka kanjalo, and mayisa uchairperson usaphethe ukuthi izinto ihamba kanjani eSAFDA. Kusho uSAFDA akekho serious, uyona iorganization ecorrupt. Iziko lezindaba lizamile ukuxhumana neziphathimandla zeSAFDA kwavunyelana nangesikhathi emahhovisi abaseThekwini okuthe uma selifikile iziphathimandla beyisavalele nemhlanganweni wesigungu esiphezulu kwaze kwaba liyahamba. Iziko lezindaba linawo amaphepha inhlangano izilabantu elasebenzise njengobufakazi. Sivule icala le-money laundering, icala because we had to explain emaphoyiseni ukuthi kwenzakalani. So base besi-advise kusho okay kune laundering, money laundering, kune defeating the ends of justice, kune theft, kune all the corruption ekhona. And then so because kutshontshwe imali kwenziwa zonke lezi zinto kunama-bribe abhadalwayo, kune-school fees eyibhadalwayo. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini.
Sisishelele ey'tolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukeli-ke ubukele zona indaba ze-1 KZN TV nazo kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Indodana ibulale yashisa unina abasendwedwe babhikishe bekhala ngediyela kanti isililo kudlula emhlabeni owayengungqongqoshe. Inkosi esizwe sakwaMpumuze Mgungundlovu Kethokuhle Zondi sinxuseke izihlaka zosomabhizinisi nomphakathi ukuba kawuphonse isivivaneni ngaphansi kohlelo lokwakhiwa kwamagumbi amane okufundela isikole iSt John Paul Secondary. Uzondi-ke uveze ukuthi-ke lesi sikole singezinye ezenza kahle kwimphumela yamatikuletsheni kanti-ke sibhekene nenkinga yokwentuleka kwamagumbi okufundela. Inkosi ihlabe ikhwela inxusa abangakwazi ukulekelela ubephothulwe ukwakhiwa kwamagumbi amane okufundela ngaphansi kohlelo ilima lakaSanti School Project ohlolwa umkhandlu wenkosi yakwaMpumuza. Khona kunama-class anabantwana above 70 since ke sazi ukuthi ngokomthetho wasema-high school abantwana babe-8 eklasini. So ilapho ke sesibese siqala khona uhlelo silibiza ngelimo lakwaSanti. Kulolu hlelo ke silibiza ngolimo lakwaSanti ila khona sinxusa khona imphakathi sicela khona abantu basidonatele individual nakizo ke nje ikhulu sicela kodwa sicela individual. So abantu bebekhipha ke o200 kuya ku2000 yahlanganiswa ke yonke leyo mali ukuze ke sibone lo msebenzi osuwenzile osungaka. Ngakalayo i-roof kuzoba ama-tiles no-ceiling board, kuzoba ugesi ne-furniture yasemaklasini. Abafisa ukunikela ikhona i-account yomkhandlu engicabanga ukuthi okuyiyona okunikelwa kuyona noma bathinte nje uthisha omkhulu wesikole. Inkosi esizwe iveze ukuthi lesikole singezinye zenza kahle kakhulu kwimphumela kamatikuletsheni nakuba situla amagumbi okufundela. Nokuthi sibe neindlela eziningi since sazi simo sikahulumeni somnotho asihle kahle ukwenza isibonelo nje la esikoleni kunama-class awu-13 kulama class awu-13 kodwa abafundi bebonke bawu-860 something okukhomba ukuthi fana ngabe ngomthetho ama-class awu-26 okushuthi noma sesakhile lawa awu4 esiwaqedayo still ube kusashoda 9 ama-class ukuze kube kahle. Ngilila kakhulu ngoba siyisikole sesikhiphe odokotela abaningi ama-chartered accountant yonke into ngoba sihlala siyisikole esihlala sinama results amahle kakhulu but obona ukuthi inkinganyana ebiba khona ebiyingcindezi bekuyiyo le space sokufundela sikhwele ekutheni ke ukuba khona kwalama class kuba khona ispace cishe nezinga lokuphasa lizokhuphuka kakhulu. Lesi sikole sakhiwe yilabo abayisiboshwa kanti sekusele uphahla ukuze siphothulwe ngokuphelele. Inkosi uZondi iphinde yanxusa umphakathi ukuba usivikele isikole kuba singacekelwa phansi. Umphakathi kade kuyiwona onikelayo including nabazali babantwana besikole. Siyakholelwa ekutheni njoba kukhona umuntu akhiphile kulesi sikole usiyakuzwa ukuthi sekuyi-esakhe isikole ngeke sidinga ama-security kodwa kuyoba yiyo qobo imphakathi. Ezindabeni ze-1 KZN TV bekuThabani Maphumulo evula indlela eMgungundlovu. Oweqembu le-MK Party eMzumbe uZamani Nzama uthi-ke ngenxa ukwanda kwesibalo sentsha engasebenzi uboneke kungcono aqhamuke nohlelo oluzothuthukisa intsha ngokuthi-ke ayihlomise ngamakhono ehlukene. UNzama wethule-ke ngokusemthethweni lolu hlelo ekuqaleni kwenyanga edlule enxenxa-ke intsha kuba-ke iphume ngobuningi izoba yingxenye yokufundela kwamakhono okubala-ke izincwadi zokushayela, onogada, computer nokunye. Intsha-ke yi12 namuhla imukele ama-learners. Owe-MK Party kuWard 14 eMzumbe uveze ukuthi liyaqhubeka uhlelo lokuhlomisa intsha ngamakhono ahlukene engaphansi kwamasipala uMzumbe. UNzama wethule ngokusemthethweni lolu hlelo lokufukula intsha ngenyanga edlule enxenxa intsha ukuthi iphume ngobuningi izothola ikhono. Intsha ebalalelwa kwi12 isithola ama-learners license engaphansi kwalolu hlelo. UNzama uyachaza. Kwenza ukuthi sibonile ukuthi njengoba sisendaweni zasemakhaya sinenkinga kakhulu kumakhono, abantwana abahlele emakhaya abasebenzi kanti futhi abanayo namakhono okwenza ukuthi noma befuna bethole amathuba omsebenzi ukuthi baye kuma interviews kufike kubonakala kubheka ukuthi yini umuntu anayo. Ngaleyo ndlela ke sasibona ukuthi ake silekelele emphakathini esihleli kuona ngamakhono, silekelela ke kwezokushayela, kwezincwadi zokushayela la sisuke siqala khona ngaseqaleni kuma learners, siphinde silekelele ngezifundo zonogada. Kunolunye ke oluzothula ngokukhulu ukusheshsha nalo uhlelo futhi la silekelela khona kwezifundo lezi zokubhaka.
Uthi njengoba sebethola ama-learners bazoqinisekisa ukuthi baqalisa ukufundela ukushayela. Landelayo ke njengamanje sizobe sesihlela inhlelo zokuthi kusondeleke imoto lezi ezobe zifundisa ngako ukushayela kodwa ke zizobe zifundisela khona emakhaya ngenxa ukuthi siyantula kakhulu ngale ngasemakhaya kusemakhaya kakhulu ngaleyo ndlela asikwazi ukuthi sifinyelele ngasemadolobheni. Uthi lolu hlelo luhambela wonke amawadi asemzumbe ube sebonga amakhosi abalekelelayo. Ivuleleke kubona bonke abantwana bakhona bangaphansi komzumbe ayinamgamulo waqembu bonke nje abantwana bakhona abahlele emakhaya abantulayo siyabalekelela ukuthi bangene kulolu hlelo lokuthi sibathuthukise ngokwamakhono. Ube senxusa ukuthi nabo emzumbe babe nazi izikhungo eduze. Siphinde njengeqembu lomkhonto wesizwe siyanxusa siyancenga ukuthi izikhulu nabaphathi bakalekelela ukuthi kumasipala wethu sibe naso isikhungo esizokwazi ukwenza lokho ngoba kunzima kakhulu ekuthinini abantwana bafinyelele emadolobheni eShepstone kanti njengoba sinomasipala njengoba sesifakile iproposal ukuthi sicela ukuthi isikhungo sibe khona kumasipala wasemzumbe kuphinde kube khona nezinhlelo zezinto eziningi ezokwazi ukuthi zibe khona kumasipala wasemzumbe ukulekelela ngoba nesifundo nesikhungo semfundo ephakeme siyafisa ukuthi sibuyiselwe lapha emzumbe ukuze kwazi ukuthi into abantwana bakhona kube lula ukuthi bafinyelele ngoba sisemakhaya kanti nesimo sezimali asikho emphakathini esiphila kuwona. Abathola ama-learners bathi bajabule kakhulu. Sijabule kakhulu lento esenzele ubabucoca injabulo nje angikwazi ukukhuluma indlela engijabula ngayo umuntu besethukile kakhulu kodwa siyabonga ukuthi sikwazile ukuthi sithole uxhaso oluhle njengalolu kubona nentuthuko endaweni yangakithi sijabula kakhulu siyabonga njengabafundi. Siyabonga kakhulu ukuthi sesinama-learners bekubhlungu kakhulu kona ukuthi njengentsha sihlele emphakathini asenzi lutho kodwa sesiyayibona ke manje inqubekela phambili ngalamaphepha sesiphe wona. Lo mbiko beniwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Asiphinde futhi sayitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuze ke bekuyizona behamba phambili usukunila namhlanje. Indodana ibulale yashisa unina abasendwedwe babhikishe bekhala ngediyela kanti isililo kudlula emhlabeni owayengungqongqoshe. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u16.26 emaqhathiso nedola laseMelika libe u21.68 emaqhathiso nopondo waseBritain libe u18.57 emaqhathiso neeuro igolide lona u$4,153.10 ounce olengahluzo wona u$72.12 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Ngemuva kokwehlukana kwenhloko nesixhanti phakathi kukaPeter Shalulile noMamelodi Sundowns kulindelwe avumbuke eqenjini laseZimbabwe iScotland FC okuvela ukuthi ke imihehenge etshele imali iSundowns ikhipheke istatement esiqinisekisa ukuthi uShalulile ihlukene nayo bese idlaleke kuyona amasizini ayisithupha. uShalulile uneminyaka engama32 udabuke eNamibia wajoyina iSundowns ngesizini ka2020-2021 esuka kwiHighlands Park wafika wazakhela igama ngokuqhulula amagoli. Ushayeleke iSundowns amagoli amqoka kumasizini ayisithupha inqoba ke izicoco ezinhlanu zeBetway Premiership ese-MTN 8 ese-Nedbank Cup ne-CAF Champions League. Kuvela ukuthi ke uhehwe ngetshele imali engu4.1 million rand eScotland ephethwe ke inkinsela uScott Sekapwanya. iScotland ke eqishe ngezihlabane sezizakhele igama eNingizimu Afrika okubalwa kuzona kuKnowledge Musona noKhama Billiards izodlala ke kokuqala emqhudelwaneni we-CAF Champions League ngesizini ezayo ka2026-2027. Nasiki isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukeliza kuqo bese kuphathele zona usuna namhlanje. Mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile